Greetings to our viewers. My name is Chantel Mangete. I welcome you to Imbeleko podcast. Namhlanje sivakashele ugogo lana uzozazisa ukuthi ungubani ubuyaphi. Mina nginguNtsimbi, nguzilondile igama lokuzalwa. Ngibuya eBhula. Igama lami ledlozi. Nguza nemvula. Okay. Ngizugogo lana uthi igama lami ledlozi. Kusho ukuthi umuntu mayinedlozi uba negama. Uba negama. Oh. Uma ungithwasisa uzothwasa. Kufanele ngokushayela. Mangikushayela kufanele iphume idlozi lakho ukuthi uncube ubani igama lakhe mhlawumbe uncube oyinyanga mhlawumbe kwakumprofit ungena kuwo. Fanele ivele ukuthi mina nguncube ngusibani ngifuna lokhu nalokhu. Kunamalembe. Amalembe lawa ehlukene. Amalembe abantu awafani. Kuba ilawa nalawa. Mina ngisebenzisa ubunyanga, ngisebenzisa ubuprofit. Ngithwasile eBhulwa kwaNdlovu. Umama umshone last year. uMandlovu. Uyu umuntu ongithwasisile ube umfundisi eziyoni, ewumprofit. Nami umama ngithwasise boyithu ngithwase idlozi, ngathwasa ubuprofit. Okay, hayi ngiyanizwa gogo. So naba kwazi kanjani ukuthi lana ninobizo? Sisi lento ingihluphile. La kamama ngifike ngo1981 ngino 19. Ngintombazanyana. Nginomntwana oyi1. Ngisebenza phasi kwababa uShezi owesebenza ngobunyanga ebhula ngamathambo. Engaprofit. Thatha amathambo abhule ngedawula. Mebhula ngamathambo ubaba ngihambe naye oTswana ngifihlwe ngeZimbabwe ngifihlwe angina passport. Ngiyafihla bhadala u200 usemkhulu ngaso sikhathi. Sihambe sibuye. Ngisebenza kanjalo. Kwazi kwaba lo baba uyashona. Lo baba meshona wangibamba ngesandla. Wathi izilondile ngathi mkhulu. Wathi ngicela uNkulunkulu inhlanhla yami isale kuwe. Uhamba ngolosini. Monday sengithola ifoni umkhulu ushonile. Uyabekwa kusasa. Sisahamba ngani ngestimela. Azikho le moto esihamba ngazo manje. Kwakusekhona istimela lihamba namhlanje usifike ngakusasa ekhaya uzofaka umncwatshiwe. Awusakwazi ukuyekhanga uzafasa umncwatshiwe vele. Ngilo ngasala lapho ke sisingilo ngayibamba lapho leyo nto leyo. Ngaphuma emva kwalo baba lafike lo baba ngephupha ngitshela ukuthi nokuthi. Fika ngephupha. Ngenye imini uvela ngise34. Uvela phezulu. Phezulu libasakhe lento ezibuzwa kwamayilisi. Meva lo baba phezulu ungikhomisa amathambo. Uthi lamathambo lisho ukuthi leli kusho ukuthi nanka amathambo ambesenza ngamathambo. Wathi khona intombazane eqhamuka ePietersburg ayibatholi abantwana. Lo ntombazane le ngicotha uyisize. Ngempela lo ntombazane uyafika ekseni. Ngathi mangithi ekseni angikaprofita ngaso sikhathi. Mayifika intombazane hande into ngiyibonile ngene egethini yafika athi mama ngathi ngiyathi ngibathola abantwana. Ngathi abathola abantwana ngathi kwabuya. Kwathi khona into ngitshela endlebeni ukuthi uye loyo. Lo mntwana bathi wathi mama umyeni wami uyangidivorce. Ayike athi umkhulu le mali engibizile inkulu u600. Angibize u200. Hayi ahamba umakoti. Umakoti mesehambile kuphele 2 months afika athi mama ngipregnant. Ngithi awu athi ngipregnant ngihambe doctor. Kwamudokotela eJipha kwakuthiwa uJosh Bawendi. Afika ngempela udokotela amcheck athothi upregnant. Ajubi ngalo umuntu ijabule. Ize nomkhonyana uyiphoyisa ngiyaqala ukumbona. Afika umkhonyana khona mama. Ngithi mina yathi umakoti wami themba la kuwathola imbiza. Wesenza ngeSpolnet, kuseneSpolnet. Nanga impela abantu akosami ngijabule. Bese ngithi ngicela ukumbuyisela le mali. Bathi umfana mama ngithi ngicela ukubuyisela. Angibuyisele le mali ngoba lo mkhulu okuyena ongifundisa isikhwama semithi. Ngaso isikhathi bengakathwasi. Bengisatshenwa nje ngitshenwa. Ngempela ngibuyisela imali. Ukhamba mthola umntwana oqala uMako. Methola lo mfana bahlala eProtea. Into abafika nazo bafike nesidrom logawutshwa lengaka. Bafike nempuphu yonke into bayidwase kule drum. Le plastic. Ngilithathe ngibise ekhaya ngishindishi ngishingubo okulala ngishishidi. Kudlule le yamali. Bathi mama sobonga. Ngibonga. Ngihlale shaya isikhathi ukuthi ngihambe ngekhaya. Ngilashe estimeleni ngilagije estimeleni khambe ngesekhaya. Ngaso isikhathi ngiseyinyanga. Osafika usho ukuthi ngiphethe likhanda, ngiphethe unyawo, ngiphethe umunwe, ngithobe, ngitshophe ngikusiza.
angikwazi ukubhula umuntu ubhula kanjani nangempela kudlule lokho ngilapha abantu afika umuntu lo baba omkhulu lo ushezi ubelapha afika ushezi ame lapha phezulu wathi yabona amathambo ngithi leli lisho ukuthi leli lisho ukuthi leli kusho ukuthi leli lisho ukuthi afika umuntu ngicama ngela amathambo ukuthi lethambo kuthiwe la lempisi leli kuthiwe la ngithiwe la ngithiwe la anginawo amathambo ngempela ngicama ukuthi lo muntu uphethe ukuthi mefika lo bhuti ngiyazi ukuthi nangi lo bhuti ngibonile ebusuku ube gqoke kanje uye lo bhuti bese ngivela ngimtshela yazi ukuthi nokuthi wathi umuntu yebo ngiyavuma angabhuli njalo angithwasanga njengoba nje umuntu uphiwa abalele ongabazi ongena nowakini umuntu mhlawumbe osebenza naye akuphe isipho kuze ahlangane nabakini ahlangane nabo kwabanyoko bakusize ugcine umuntu bese ukwazi wakhamba bangibonisa kwafika ubaba wami wathi ngithi hambe kwaNdlovu eBhulu ngase ngathwasa kaNdlovu mangithwasa kaNdlovu umamami ube umprofiti ube isangoma bethwasisa ngathwasa mangithwasa kwathi nge3 weeks ngithwasa khona ngo96 kade ngaba inyanga mina 1991 81 ngila kwaMayimani ngilapha abantu ngihamba yonke indawo wafika ngathi mama wathi ngathi ngibona imbuzi igeza nami emanzini imhlophe athi yini ngithi ithokazi athi ithokazi ngithi athi hayi mftombi yami idlozi lakho livumile fanele uhambe ufanele sihambe siyekini sokunqwambisa khona imnqwambo eso isiphuphile le inqwambo imbuzi umnqwambo yakho ube so ngempela sihamba sayikhaya mema abantu bahamba bangigidisa ekhaya wangqamisela ekhaya kithi yahlatshwa lembuzi wangenzela izinto bafona abantu mama siyakufuna igoloze egoli ngempela khupha segoli angaqedi ukuthwasa wathi ngokuguqiswa fazo ngiguqisa legoli ngahlala legoli ngasebenza ngangine inkomo zami ekhaya ngangisebenzile ngisenza phasi kwalo baba kashezi washona ngase ngine inkomo zami ngakhokha kulo mama inkomo zakhe inkomo yakhe ayifunile zonke into zakhe ngahlala kwathi after 2 years ngamtshela ngathi mama sengiright ngicela ukuthi ungikhiphe useyangikhipha manje uyangigidisa wangikhamba bangikhiphe ekhaya mema abantu wambongikhiphe ekhaya lapho mase ngikhipha ke sengiqedile ngiphothulile sengiyinyanga sengiyisangoma nginesitifiketi sami nje nasi ngale kwaba kuphelile ngaqala nami ngalo ngithwasa abantu ngephuma Zimbabwe kuphi Maputo kuphi yonke indawo since ke namanje sengikhathele sengugogo manje senginabantwana bami ke manje sengibathwasisile angibazi ukuthi ngababala ngithe bangaki abantwana ngibathwasisile abanendawo zabo abanamatwasa abo umsebenzi womnyaka ngithwasile angisazi noma 2000 hayi angisazi noma unyaka 2015 hayi ngathi 2007 noma 8 kufika uZola bayifika la sorry ngala kule shop fika uZola mamtsimbi yebo sicela ukukhuluma nawe bakhulume nami sinesitoli so ngoba umama omdala ngithi mina kunomfana omithise intombazane eNewcastle manje sicela usitshene ngesintu ukuthi umfana manje intombazane eNewcastle kwenziwa kanjani ngempela ngibachazele athi mama Mtsimbi sofana amakhamera ngakusasa bafika abafana ngikusasa bazongishuta mabe ngishuta intombazane yaseNewcastle bahambe bathatha inkomo bayohlawula umfana uthola amathwisi lomfana kwaKhumalo lo mfana methola amathwisi kaKhumalo laba bakwaKhumalo abafuni lo mfana angenela azobona labantwana ngoba ngithi akahlawulile akalobolile akababoni total ubabona ngefoni intombini yakhe kuphethe lapha abantwana bakho akavumelekile ukuthezela ngesinto ngoba akahlawulile nangempela angithola uZola lapho sikhulume bangijuthe eNewcastle kwenzeke lokho bafike bababona abantwana baqala manje ukumbonisa umntwana khambi kohlawula kuthenga inkomo kwenziwe zonke izinto kwenziwe yonke into aqale manje lo mfana ukubona abantu bakhe isitoli sami noZola lakhe ngaqala lapho ke ntombi yami ukusebenza ngamandla ngaleso sikhathi ngaphuma Cape Town kuphi abantu bangifonela ifoni yami ngithi uZola unawo ibhalile lapha nje lentoni eclinic yase Newville yayibhalwe ngaphandle ngasebenza kakhulu thana ngisenza kakhulu ngathi uNkulunkulu ungiphile okuncane angikubeke ngayitshonisa imali emlonyeni ngikabisa ukuthi ngizogqoka ngizoswenka angigqoka amanikiniki
angakho umuzi la eGoli ngasuka ngakwakho umuzi eGoli ngisenomuzi Orange Farm ngakho umuzi Orange Farm ngahlala nabantwana bami ngakhuphula abantwana bami ekhaya ngazohlala nabeGoli nganabeGoli abantu abami ngaphinda futhi ngakhuluma namadoda ngacela ungena phi eTaxini ubani uZola onginike amandla ukuthi ngithole labo 2 bhobho uZola mina wangisiza ngilala ngikhona nje uZola ngibonga lapho mntanami ngisambuka namanje uZola 7 uZola 7 uyidlalile indima kakhulu empilweni yakho empilweni yami udlala kakhulu ungisizile ungifukulile ngaba umuntu ya uZola 7 ngutshela umfoka Dlamini nongisiza nje ubona ngigugile nje nginako ngilakile ikhaya kithi ikhaya liseNatal ikhaya mangohlaba inkomo ngekhaya angihlaba inkomo la lokushini la kuselokishini indawo ukuthi phila abantu abami mase ngihamba bahlale nomuzi basebenze la kwaMayimayi kuKwaMayimayi sibhadala irent akona umuzi wethu mangifa ngisifa khona manje fanele bathathe omunye umuntu bamfake la kuyona ifamily akuyona indlu yefamily ngathi ngumthetho ifamily yethu sonke kwaMayimayi akusona indawo zethu zokuhlala umhlala hlale emalokishini yebo mntana okay hayi ngiyanizwa so bengithanda ukubuza uGogolana ukuthi so umuntu ma angathwasa and then ungamkhipha ekuthwaseni naye sekwazi ukulapha abantu asize abese naye sengakhona ukuthi akhona ukuthwasisa yebo okay uma ngimthwasisile angithi uphuma nesikhwama sobunyanga njalo nami ngaphuma nesikhwama umithi yonke ihlanganisa imithi angithi uzobe ibhala le mithi abayifunda ukuthi lo wenza ukuthi lo wenza ukuthi ngihamba naye ngothenga imithi nasekhaya naTal ngihamba naye ngimbi imithi ngimgubhisa abakwazi ukugubha ayazi ukuthi uphuma nesikhwama sakhe leso nebhuku lakhe aphuma nalo libhalile uyakwazi ukuthwasisa ukuthi umuntu okuthwasisile imithi okulapha umuntu imithi okwenza ukuthi umuntu uma nesilonda umuntu uphethe izinyawo umuntu uphethe likhanda umuntu wenzani umuntu uvaleka isifuba noma umuntu akabathola abantwana uyakwazi konke ngibhalile anginawo umona kulapho kuphuza imbiza omunye unesifo ezithile ngoba ithovethe azifani izifo zethu iloko kesisi umnika isikhwama umuntu uzohlalaza ukuthi noma ngaphuma mhlawumbe ngangena ngevuka mhlawumbe uyakuhlola mhlawumbe idlozi lakhe angithi uthunya idlozi mawuthwasa awuziyeli wena ukuthi ngeke wena ngoba ngithanda ukuthi ngeke mancube ngalanku uma ncube uthwasisa kakhulu namathwasa amaningi uthunya idlozi likuthuma kumuntu mhlawumbe ezokhomisa umuntu osezimbaka ukuthi lo muntu ngiyamphupha ngimanzi umthola kanjani kodwa uzumthole ngokuthunya idlozi likhomisa umuntu osemaputo awazi emaputo uzophuma ubhekephi kodwa uzogibela ibhasi bakutshela le bhasi mogibela emaputo ePart Station uzohamba umela ufika umela mawuhamba lofika uma kanje bese ubuze kwasibani bani linjalo kidlozi ubizo ke lolo ke sisi awukwazi ukuthi awuhambi nomuntu mawuthwasa uhamba uyi1 ngoba noma emanzini uhamba uyi1 naye afaka umfana wakwaNdlovu eZimbabwe empompi emanzini edamini so idlozi ilona elikubonisa ukuthi umuntu okuthwasisa amela abe kuphi sungathi ulana maybe idlozi lakho likuthume eBotswana ukuthi umuntu omela ukuthwasisa useBotswana yebo mafanta kuthwasa eBotswana lizokutshela ngisho isibongo sakhe negama lakhe ukuthi ubani libakutshela ngisho ibhasi umfana kade efika namhlanje ekseni fanta kwaZulu Natal uthwasa khona kazi uyakamthetho tshena igama lomuntu kwagibela ibhasi adilike endaweni ethethe namhlanje kade la ngathi khambi ekhona ngizama ukutshela negama nomuntu lo mfana bamtshena igama lo mfana bamtshena thathike kanje uyothi mefika esikoleni afika abuza umthetho ngisathe ubani igama lo mthetho ngathi hamba mfana kuyakhanya yakhona namhlanje umntwana ezohlola namhlanje kuseni idlozi liyakuthuma la ungazikhona uzohamba lo mfana so manje mawusuka la usiyangena emanzini eVictoria Falls uthe Victoria Falls ngeke ngene phela eVictoria Falls so mawungena emanzini ungena kuphi ngena phansi kwamanzi noma cha mina ngami eceleni ngoba ngiyayisaba le nto le engaka ngiyayisaba le nto le phela lo nto ngathi ulwandle ngathi so I-feeling yakho from that time ufika ngathi mangabe dalo ngenalo idlozi ngenawo umoya kaNkuluNkulu kulungile mangihambe kodwa ngizongena wathi lo baba lo wangweni nomunye wakachuma bathi la akuyibuya mama abantu basala la bafela la babuya sibathi ngoba batshonaphi ngathi ngizothandaza uNkulunkulu khona ngizongena ngangena so kunabanye abantu abangiya bathi mabengena bashona ababonakala futhi ngeke kusenziwa yikuni ukuthi umuntu ethi angangena abanye bephumo yena ashona ukuthi buyakuthatha lo mnumzana phakathi emanzini uyakuthatha asazi ukuthi kusaphi umnumzane inyoka
Mawungena ngaphakathi uyayibona yini eniyibona manje ngena ngaphakathi. Uyabona mina ngibona ngalutho lapha eZimbabwe. Uyabona la kithi kwaMajaza kunedame elikithi uzo toolkit. Ngangeniswa lo mfana kaNdlovu wesenamandla kakhulu ngaso sikhathi engakagangi. Ngeke ngisho igama lakhe ngoba ngemini umazi. Engakagangi uthe ubagange zawe into zakhe zathi. Uthe mengifaka emanzini. Ngangena phakathi ngithe mefika la emabeleni amanzi. Engicwile ngithandaza engikhulekela. Kwaqhamuka into. Iyashi ngathi mangithi ngabona iyashi emanzini. Iyashi ngalibona emanzini liza kumina. Lafika labeka la ngavele ngawa. Ngiphinda ngabona. Ngaphaphama ekhaya kwami sebengibeke kwami. Ngangisenomkhukhu elokushini. Ngaphaphama sebengibeke imino le ayikho ngathi ngiphukile. Ngathi ngiphukile wonke umzimba lo. Ngathi ngiphukile. Kunomama wela kamama wehlo Prophet uMazulu. Wafika kweza la kumina wathi Mansimbi ngathi waphindele emanzini ngathi ngekuzungibona. Wathi ngathi into engibona emanzini yabona ngabo. Laba bangidonsa bangifamisa ngithi ngithanda ngidonsa. Bangifamisa lathi mafika leyashi mina iyashi lathi malifaka la nje. Ngavele ngathula. Angazi ngaphuma kanjani emanzini. Angizazi emanzini benzani ngaphuma kanjani ngaphama sengisekhaya sengilalisiwe ekhaya. Espontshini kwami. Ngavuka. Bangibuza abantu abama kwakunomntana mashona ubongani. Ma yini kwenze njani? Ngathi mntana bengisemanzini nje ade ngemanzini. Bathi ma kwenzeke njani? Ngathi ngabachazela. La ekhaya kunuka ubulongwe ubulongwe benkomo. Kunuka uyabona ubulongwe benkomo abhlanganeni esidanga. Ngathi boqofoza inkomo. Kunuka kona la ekhaya. Basathi kunuka bona la ekhaya. Basathi kunuka la ekhaya. Ngathatha 3 days ngizila kwaMayimani. Abantu basangisengane phone abantu lokuncane kwakungaka bathi iAlcatel. Bangifonela abantu mama ukuphi ngiselokishini yini ngiyagula. Angigula. Umzimba lo wonke uphukile ngathi ngiphukile. Kanti angiphukanga. Ngeza ngosuku lesi4. Mangifika uMama Mazulu ngalise 22. Wathi befika le ndlu nokhuleke wathi mama wathi Mansimbi ngathi waphindile emanzini. Wathi boy emanzini ngathi wathi ufika umkhulu wakho emsuku ngiyena. Izofika le nyoka lizokulanda la ekhaya uqedanga emfuleni. Ngathi ngeke ngiyi. Wathi izofika la kwakho ebusuku izoqeda kwakho uzofika izokulanda. Mabeka bakuthathwa emanzini. Ngiyaphinda ubuye. Uyobusa ibona mhla sekuthanda bona. Ngempela ngamfanele umfana. Ngacela wemfana wathi ngathi ngicela ningihambise. Ngafika ngamaphezulu komfula nokhamba lotshwala. Ngabuthenga ngoba ngingasikhathi ukugala. Thatha udiyo lolu. Ngalibeka phezulu komfula ngakhatha amakhandlela. Sakhuluma saphahla phezulu komfula. Ngabona amakhandlela ami nje ehamba kanje. Anje wibibi. Ngabona ekhanya lapha esifuleni phansi. Saswashiya kanjalo. Ashona phasa amakhandlela ami. Udiyo lo lasala notshwala. Ngihamba ngendlini kwami. Kwayimanga lento yehla. Idlozike. Kusho ifunga yenzanga lento bingeke yehla. Ngangeke. Kami nje ngifuyi. Kami nje ngakuzithola. Ngafika ngafuya inja. Kwafika omnye ubaba la wathi yafa. Ngafuya inja yafa. Kwathi ngemini ngamsamathwasa ngaseThekwini yes4. Sathi masike endleleni ngesikafika ngale Villiers. Kwathi inja kisifile ngathi inja menhlaka ngathi ifile. Emva kwalo kwafuna ubaba ngila kuseni wathi wemama ngathi usifelana izinja ngathi ngiyazithanda. Wathi mama kakho inja ifuneki. Ngathi angisonto kwaShemba ngiyavakasha. Ngisuke ngiya nje kubantu baShemba noma ngikhipha ithwasa abanginceda. Angisonto khona. Wathi mama ngisho sonto kwaShemba. Idlozi lakho liphuma emanzini, inyoka iphuma emanzini kwakho ize kwakho. Mabevakashela nabafica inja abayifuni. Ungalingi mama ufuya inja. Mntanami ngifuya inja kwami. Ngiyazithanda kodwa inja kami ngiyifuyi. Idlozi lakho. Liyafika ebusuku inyoka. Ila sekhaba mama ledlozi lenyoka. Ekhaya inyoka ifika ingene kanje. Ingene kanje uyangena kanje hamba ohlala emsamo yasekhaba mama ingena emini nibhekile nje noma kuyibhekile So nebe nibhekile ukuthi nensiyana lapha ya ukhulu wami ugogo wami oyizayibambe kanje ayibambe kanje ayikhiphele eminyango ngoba seyisaba ebambe ngesandla yenze lutho ayithi ayibeke eminyango ayibulali umuntu idlozi le la sekhaba mama idlozi lenyoka angifuyi umntana wami nje kwami manje lenyoka ngiyifuyi nje kwami gogo njo ngikuza ukukhuluma ngenyoka la if uyibona kanjani inyoka uthi khona okay le inyoka edlozi le inyoka ethunyelwe umuntu o le inyoka yokuthakatha phela ngoba manje abantu sebethola ngezinyoka bathola ngezinyoka vela abaningi uyabona inyoka edlozi yasekhaba mama nini ngeke kwenze lutho ingena ayihambi noma kanjani leyo kulapha liyalwa le ethunyelwe ku ubona inola ngenza so le ingena ibheke phansi ifika ihlala izigoqe emisikhanda ithula ithi tu
ukhuluma ngempepho uthi sicela niphuma abantwana abanisaba ekhabo mabonetshe lokugaya amabele ekhabo ma ifingene phasi kwelitshe ayicela ukhulu ozala umama ayicela ukhulu ozala umama besinyoboloze besiphuma agawutshwala uzophuza abantu eyasekhabo maze yazile manje indlozi yasekhabo mama naliyeze ekhaya last year nje belikhona ekhaya sathi thi phasi kwendlu wathiwa maye ngase nyoka ingene endlini awu ibona umntana kamamncane wami ngathi nawo hayiyeke yale ekhaya manje abantu bathwala ngenyoka bathwala abantu ngenyoka so lento yokuthwala ikhona ngempela o yinto nje ekhulunywa ngabantu ikhona ke kubantu angiyazi mina kodwa kubantu ikhona ngiyababuka noma bathwele kodwa ngiyazi mina kodwa abantu abathwele ngiyababuka ikhona kodwa azikho ingozi o ngoba ngiyezwa abantu bathi thatha lento ayinabo ingozi hayi asasi kulabo abathwele mina ngikwazi ukuthwala mina ngithandaza uNkulunkulu ngithandaza idlozi lami abokhokho bami nabomkhulu bami phela kanti manje yoba ngiyakuzwa ukuthi kune ukusebenza ngesithunywa uphinde usebenze naye edlozi yebo mkhulu so kuhlangana kanjani isonto nedlozi kuyakhona ukuhlangana ngizalwe mina manje kuyakhona ukuhlangana mina ngizalwe emaromeni khulele emaromeni bengithandaza ngawuthinti nje umuthi inhlobo ngidla umlotha lo weinkuni silashwa ngawo siphuza ngawo sigeza ngawo senza yonke into umlotha kuphela ubaba omdala wami ube umprofit ngithathe ngapha ngathatha ngapha ukhulu ozala umama ubethandaza engafuni ngosebenzisa umuthi ekhaya kithi baba bami beyinyanga elapha abantu nedliso unani ubaba wami so ngoba ninokuza uthi amadlozi akhona ukulwa lapha bekhona khona wona manje abaxabani ukuthi ukhona ngoba nesebenzisa indawo zonke ushaya ngaphinda ushaya ngapha cha phela abashaya ngapha ngishaya ngapha nangapha ngithi bazi bahlanganiswa kuhlanganisa konke ngenkamba lesuke esidla okay udiyo nosikhathi sakho uhlanganise yonke lento bese kuyahlangana phakathi so umama lana lapha yonke into esikwaziyo okunye nathi asikwazi esikwazi siyakulapha engakwazi nama ngikwazi nami ngikuthumela kwabanye abantu hayibo hambe kusibani zokusiza endaweni ethile engakwazi maru bakhona abantu abalapha yonke into abanye balapha yonke into abanye okay maybe singathi eningasho nibatshela abalandeli abantu ababukele manje ukuthi yini niyaziyo ukuthi umuntu noma engafika kumama uyaphuma esilile uyabona sisikhona umuntu ofuna umsebenzi akawuthuli ukhona umuntu onesichitha abantu bonke abamfuni ngiyakhona ukumsiza ukhona umuntu othi angibathola abantwana ngiyakhona ukumsiza kodwa omunye futhi omunye ungasizakali ngoba omunye uboshwe kuphi kubo into mayiboshwe kubo nama ngikwazi ukuyiqaqa ya kunjalo ke sisi nokuza abanye abantu bethi idlozi balithwebula lithwebuleka kanjani into eyimfihlo noma ingakhona ukuyenzwa nangubani ubuphi ubungozi bakhona ubuloyi lo bakhehla mina ngingabazi angikwazi ukuthwebula idlozi lomuntu ubuloyi ke lobusuku loya mawunemithi yokuphambanisa likhandlela imhlophe libeke kuleli kanti uyazi ukuthi wenzani uphambanisa into zomuntu uthi manje into zomuntu asingahlangani mina angikwazi ukwenza lokho engikwazi ngiyakwazi ukwenza engakwazi ukwenza cha bandla ngikwazi ukwenza kunjalo ke mntanami okay lapha ekuthwaseni gogo yiphi indlela ngihamba indlela yini yiphi elingathi kunzima elahlangabezana nakho we kunzima ekuthwaseni nakuthiwa bhulu ungakwazi ubhulu ukhale inyembezi dli inyembezi ukhale ngathatha lo mntwana nje ubena 20 nje hayi into azoyikhala bhula akwazi bhula ufihlele imali ufihlele yonke into mhlambe lo bhuti uthathe le mali uyifihlele kamakhelwane fanele uyikhipha le kamakhelwane awazi ukuthi ufihleleni sure ukhala kuthiwa bhula kunzima ekuthwaseni uvuke ekseni ungakwazi ukuthwala inyanda la enhloko la hamba uthwala inyanda kumakhaya kunalezi indlu lezi zamadaka fanele ubhanda kwazi umadaka la wenze so ulide la phansi la awukwazi ungenkani uzopheka la hlamba abantu abawu20 bakulomuzi ngebhodo usayi14 uayini uzugoba iqolo ukuthwasa kubungozi kunzima ukuthwasa basokola ukuthwaseni bayenzelani yonke lento mayibenza kanjani idlozi lakho mina bengigijima ngisuka le ngeFaradi ngisuka le Bedram ngonyaka umama waqala ukungithwasisa ndudlala ngami usashona kodwa ngiEbedram athi akubona lo mthe ngithume wona ngiphindele khona futhi ugijime thwashashashashasha
Nganginomzimba ngalo mntwana mina. Mm. Ba 34 no 36 emva kwesikhathi. 34. Ugijima uhambe. Uhambe usuka fana ngitshene edolf lapha entweni. Ngitshene lapha eLis Park. Ugijima eLis Park uza ngapha. Uphinde futhi uphinde eLis Park again. Efike bethi akusiyo lento Bathi lesithumela. usho ngamabomu. Ukwakhe islim ufonela nalokuthi ngidlale wena. Khona ezokhamba. Yini into Uyothi ufika bese fihlile. Sethathe nelithambo leli. Isikulu phatha selifihlile. Selifihle la lifihla khona. Wenza ngamabomu. Bula thwasa. Wayenza kanjalo. Angithi bavula inhloko. Ulibhule ulikhipha the ilento abelifuna ukuthi. So idlozi la mama ukhona uyibona lento usho idlozi lakho selikwazi ukuthi lingasebenza. Yeah, so usungakasebenzi usukusana lapha suke angithi ba trainer. Ba trainer sukungakakwazi. Khamba uzukwazi. Mhlambe ngene umuntu oyi1, ngena umama wakho lo wena lo uyabhula uqala ebhule yena kubhule wena. Oh, cha sokezwakala sokungconyana. Mehambile usuyakwazi ukubhula abantu. Akasasukuli. Usezokhipha ngaso sikhathi. Usuhambi so to certificate uyaphuma. Okay, so emadlozini angithi lapha ngizwe lithi nina Eleni idlozi ngelenyoka. Lelenyoka lasekhabo mama. Yaliba khona nje. So amadlozi likhona yini idlozi eliyingozi? Noma wonke nje No sisalikho idlozi elingozi ngazi kulaba abanyeke abanye abantu ngoba sifana. Idlozi elingozi alikho. Idlozi fanele ikutshene uphuphe ebusuku mawulele. Bakutshela ukuthi thatha lokhu nalokho yenza ukuthi nokuthi lokhu ungakwenzi. Kokule mhlambe khona okuthile ingozi ezokuvelela. Uyeni namhlanje ungahamba. Ungayizi bakho namhlanje. Khona okuthile okuzokwenzeka. Ngempela mawuhlalelwa ngayo bese kube khona ukwenza ukuthi oh yeah idlozi liyakutshena. So idlozi liyakwazi ukukuvikela nasebungozi. Likuvikela ngwazange ugcabe ungazange ugeze ngamuntu. Liyakuvikela. Lifana uNkulunkulu ophezulu konke inkosi. uNkulunkulu uyakuvikela. Angabeka umuntu la ukuthi lo ngeke adlule ngale moto le. Kodwa ngoNkulunkulu uzodlula nedlozi. uNkulunkulu hamsana nedlozi sisi. uNkulunkulu yena ophezulu. Idlozi nalo licela uNkulunkulu ukuze kwazi ukuthi siphile. Okay, befuna ukwazi ukuthi yini umehluko wedlozi nedemon. Because mase sema church la sibona abantu bawuthi uvuka wathi uvuka idemon. Umehluko yini? Laba abavuka amademon laba abakhuluma laba bachela ngezinto. Hayi labo ngeke ngalapha ngikhuluma indaba la. Laba akhuluma baquleka umuntu aquleka ngathi unedlozi nganalutho. Ngifunda balonto ukuthwala lo. Ngifunda. Kunamafutha ababagcobisa wona. Kunezinto abazenza ngikhuluma indaba lonto le ngifuna ukuyizwa. So chute abantwana abaningi esonto badlala ngabo nje ngento zamaso. Ngiyabonga. Umuntu athi spirit. Umbe ubongana. Hayi boku spirit weNkosi yami. Ngithi we. Ayikho ke lonto kodwa. Kusho badlala Abantu babalekile ababalekela amasiko. Awu angidina ngomunye ulona ubedisa abantu inyoka ngithi wawubona kuthina. Manje abantu inyoka. Inyoka utshani yonke Udlisa abantu utshani, uphuzisa abantu amadungu yonke manje na ke. Ngitshene yonke lonto bothini ngalonto bothini wena lonto le. Angithi yabona into engekho ayikho ke lonto le. Okay, gogo, lento ukuthi umuntu uyathenga umfazi abe nedlozi ebizwa ngomkhulu. Angazi nina nibizwa ngogogo nibizwa ngomkhulu. Mkhulu. Ningumkhulu. Idlozi lakhe ephume kuwe lika gogo. Uba ugogo. Elika mkhulu uba umkhulu. Mina lekhaba thwasa monke namagama wonke. Onedlozi lesifazana umuntu wesifazana ugogo. Lo bezonke idlozi kamkhulu umkhulu sibanibani umkhulu sibanibani. So ngiyakwazi ukuthi mina nginje ngiyintombazane ngibe nedlozi lomkhulu. Yes. So abantu bembona bambizwa babe sithi khulu. Bathi mkhulu. So ngibuzela ukuthi lento ay affect uma ukuthi maybe ngingumfazi kanje sengibizwa ngomkhulu. Angithi yabona ibheshu lami leli. Yebo. Angithi yabona indoda lephatha lebheshu. Elami enyilike ekhaya. Nenduku zami nehawu nomkhonto konke. Ngabizwa ngomkhulu. Akuyena umkhulu ukhokho. Umqeleba ozala ubaba wami. Ibheshu lakhe leli. Yabona? Kufana ngoba mina ngizula igqoka. Ngilibeka kanje nasekhaya libeka kanje nawo yonke imvunulo kamkhulu nomkhonto nehawu. Kuba ngabezwa ngomkhulu. Into enjalo ke case. Kodwa mawushadile akufikile leyo nto ukuthi maybe uhleli nobaba endlini nomkhulu nawe sofile ngathi nawe maybe Cha, noma ngabe phela ushadile. Kunesikhathi ukuthi idlozi zakho liphakame. Uma liphakama idlozi zakho ukukhuluma lamadoda akuwena kuphethe.
namandla futhi uyawenza amandla nginamandla wendoda ngenyila ngoba umuntu wesifazane uyazi ukuthi intombi yami ngizobekela mina benginobaba abantu abami bengihlala naye isikhathi esikhulu bengahlali naye ngubeni kungavumi kuthi mhla kuvumile bese ngifike ngithola ingane ngingathintani naye ngingavumi mhla ngivume ukuthi ngiye kuye ngithola ingane abantu bazi ukuthi mfana nendoda kumnandi siyahleka sobabili sibambene kodwa hayi ukuthi asondele ukuthi zawami kakhulu angithi idlozi lami lendoda liyazicontrol alifuni indoda kunjalo linesikhwele umhlali ivumile usho ukuthi ivumela labogogo phela labogogo umhlali ivumile ukuthi mfana manje hayi binyanga iyaphela nathi simanje hayibo baba kanathi ngathi ngikhulelwe athi manje bekunganihlukumezi bekunganihlalisi kabuhlungu hayi lutho bokumnandi kabi kodwa kamnandi kumnandi sidla ndawonye kumnandi kodwa nje cha uzolala la nami ngidlalila yebo njengana manje nje mangilala nengane ngingani lethu soba ngithathe imcamelo omunye ngiyafana ngubeke la ingane lale ngapha ngale ngapha yabona idlozi ke lelo osoma unendlozi mawungumfazi unendlozi lendoda awuhlali unendoda hayi uhlali nendoda uzoba nayo sesikhashanyana nje mabethande babengafuni mabengathi abathandi nje kusho awushadi abanye abashadi ngoba idlozi labo labe lingavumi amunye lingavumi alivumi umuntu so lona ongubaba onedlozi likamama naye futhi uzoba njalo naye uba njalo naye futhi uzoba njalo uzobathanda nje baxoxe bahleke kodwa ukuthi makufanele asondele kumama uyakhathala imizwa yakhe liyakhathala nawe futhi imizwa yakho iyaphela futhi nawe ukuthi uhawukele indoda iyaphela tu awubinayo futhi so ma unedlozi lese nginedlozi nomkhulu ne awusuki nje ubheka mama ngoba unedlozi lomkhulu cha liyakubopha nje unjalo abantu abanye hayi okay balandeli nizwile la ugogo uyalapha noma yini niyabuya nize kuye lana gogo ningashiya inombolo zenu kuze abantu mabendinga bebekwazi ukuthi baxhumana nani kanjani bathole la ukusizakala inamba yami 076 22 32 081 ningasho okay inamba nizwile sizophinda sibhale o abanganingezwe ngangeni niyakhona ukuza lana kithi nis inbox silithumele inamba kagogo lana umama Ntsimbi 166 Albert Beria 166 Albert Beria kwaMayimayi Ngifuna gogo ukuthi yini into eningathanda ukuthi abantu bayitshintshe o bayenze because abantu sebesenza izinto ngokwehluka manje abantwana abancane bayathwasa abantu sebengathi sebebalekela amasiko sisi abantwana abancane bathanda imali uma bethanda imali makukhona umuntu lapha yakuleya ndawo kuthiwa lo muntu la uyathwalisa uzoba nemali zoba nezimoto uzoba nani bahamba bayikhona uyothi umbone sefakele ubuhlalo kade ngibonele ngani inhle nje hawu uthwase nini hayi sengithwasile uthwaseleni uthwasela imali yena uthwele akathwasanga wena uzobona efaka ubuhlalo uthi sangoma kanti akusisona sangoma lobuhlalo lobu ubufake ngoba eyothwala uthwalile inyanga yakhe mawumbuza ukuthi uthwasa kanjani inyanga yakho bani akakwazi ukusho mina uselini yakwaNdlovu akakwazi ukuthwasa obani hayi ngathwasa nje kanje uthwasela imali kwa laba sebefuna imali bathwasa imali sigijimisa imali ugijimisa imali akusebenzi lutho ufana umuntu ufika umshayeli la mezothwasa lo mntana umshayeli uzidlozi la kude la kwabani lingisho ukuthi mina ngusibani nokwabani bese simesecedile sibuza ukuthi ukhuluma yena ngomlomo wakhe ubani igama lakho uzozisho azisho mina ngubani nokwabani qhamuke endawo ethile ubani bese papa mesecedile sembuza ubani athi ngiyamazi ubani ngiyamazi ubani wasekhabo mama ubani ugogo wasendaweni ethile uthwasileke lo muntu manje laba bangazuthi omuntu sephethe amabhanje gijimisa amabhanje yabona mangapha mina ngiyasoya ngizongibona ngithatha lo mhlaba bami lo mangapha phuma ngiyakude khiphe kodwa lo angikhiphi nangelimnyama ilanga lala naye navuka nalo yena sikhumba kalonyaka angikhiphi lo
angithi idlozi lami liphele lonke Yeah. yabona Oh. phele lonke la Awuvumelekile ukulikhulu. angibukhiphi hlala la bungiprotector mina lo noma ngabukhipha mangibona ukuthi ngiyakulabantu abangafuni usenze uhlala labakholwa abantu bakholwa ngizosebenza kha ngizoqinisa umuzi lakha ngizobethela labantu bakholwa haleluya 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 ngithi ngizonithola kahle uvuka umoya umuntu ngithi wena kodwa kukuthi hawu bheke phasi umuntu ngithi ukuthi ngithi ya cha manje ukuthi ngumuntu nje kodwa ngiphiwe ngesipho sami ngasipho uNkulunkulu amangala umuntu So kusho ukuthi abantu akusebenzi lokho yabona lokho sisi Ah. akusebenzi lokusenze ngaphakathi kowathi uNkulunkulu nento ela uyakufaka nje ukwenzela ukuhlonipha amandla zakho ukuthi lokubagaje kanje lento umahala nale ngubo usigqokile nale likhandlela leli angisebenzisi kanjani noma ngambili ngikhuleka mina ngimemeza uNkulunkulu ngimuso ngike egama lika Sibondoda ngimocebulayo qhubeke nenkulumo yami khulume noNkulunkulu hayi ukuthi kusenza ukuhlala kusebenza ukuhlala amabhithi la asebenza lutho kusebenza uNkulunkulu ngaphakathi into engaphakathi. into engaphakathi. oyiphiwe Yebo. So So ngithi kusho- ekuhambeni kwenu koko yiphi into sinsenidlule 40 years yiphi into senayibonayo maybe into engaba isimanga kakhulu enayibonayo eningasitshela ngayo. ziningi ngikazichaza Hayi sizokuhlonipha lokho. Bengena sicocela ngesikhova. isikhova nkosami sakho umndaba sesidlule kuyo njengoba ngisho ukuthi isikhova abantu bayaloya ngaso Yebo. isikhova sifana nenyoka bayaloya ngenyoka nesikhova bayaloya ngesikhova abantu angithi bayasebenza basiphendule basijike sikhambe soshaya umuntu sikhambe soshisa umuzi womuntu nenyoka injalo-ke Sikhova sawushisa umuzi. isikhova soshisa umuzi usho phela umuzi wakentu kunalo muntu abawukhandayo omunye abathi uvuta ongafika kuvuthe ekhaya kuvuthe wonke umuzi ekhaya uphela kodwa wena ungavuthi uvuthe zonke ingubo zembethe wena ungasho ngithi lento abakuthakathi leyo abayithumela fe bayijikijele ekhaya kini ukubo la nje endlini yakho sokuyavutha ukuthi ufike kuphela yonke into endlini yakho awu umangala Kushuthi lapho umuntu yabe ngafuna ukubona uphumelela nje. ya ukubona imoto yomuntu ivuthe emgaqweni ngathi engasanga yenzela ukuthi isimele nje ukuthi ivuthiswa yini Phethe ngasuke sesidasha ukuthi umuntu wenyoka yakhe simhluphe sethi uthwele vele. lutho umnyaka thela omnyama moyelahla ngakithi epholela inyoka eyelo ubesebenza ngayo bephakame ngayo lenyoka lena ephakame ngayo enendawo enama lokhuja amaningi esebenza la incontract kwathi bekuphela incontract wathi aha wokungenzelani ngisize ngani bambona abantu ayithapha hamba oyilahla salala oyishisa ihlupha abantu manje abantu bayibona babaleke manje abantu bathi yellow wayibona phela yellow umntana wami ngemini sihambile songena emanzini ngangefusithwasa lila isowethu wathi umnyayi ngeke lapha ngalini wathi umntana ngeke ngenze lutho lonyoka leyo yokuthwala wathi le yellow wathi ngeke ngenze lutho inyoka enzutho yile ekhamuke emanzini le inhlwathi wathi angangenze lutho lonyoka ngisho ngayibona ngathi angifuni ubona nyoka umuntu mina Siyabonga. Siyabonga. Okay, thank you so much guys. Don't forget to subscribe, like, share. Nisaphede nomama uMantsimbi lana nize nizolashwa guys.